Sanibonani, igama lami uLungile Khambule, ngiyajabula ukuba nani namhlanje. Namhlanje sizosebenza ngesilinganiso esiphakathi nendawo. Ngiyacabanga ukuthi nake nezwa abantu bakhuluma ngama-average noma isilinganiso esiphakathi nendawo. Isilinganiso esiphakathi nendawo kusho ukuthini? Kusho ukuthi phela ile nombolo le etshengisa ukuthi zonke le nombolo lezi ezikhona zimeleni, uyabona? Kodwa-ke sisebenzisa inombolo eyodwa yokukhombisa lokho. Asisebenzisi zonke inombolo, sizosebenzisa inombolo eyodwa esizoyibiza yini? Isilinganiso esiphakathi nendawo, uyabo? Manje-ke asicale-ke. Sithi-ke siney'nombolo ezingu 1, 3, 5 no 20. Bese-ke bangokubuza ukuthi yini umlinganiso ophakathi nendawo, uzothini-ke wale nombolo lezi. Kulula-ke lokhu, kufanele uhlanganise le nombolo lezi bese-ke uzihlukanisa nebanga yale nombolo. Othi sizihlanganise-ke sobhala kuzosinikezani u1 umhlanganisa no3 uzosinikeza u4, uhlanganise no5 uzosinikeza u9, uhlanganise no20 sineza u29. Bese-ke sihlukanisa ngo4 ngoba phela le nombolo zingakhi zi4. Sotholani u4 ungena ngakhi ku20 28 kanjalo. Bese-ke sifaka u10 anithi ungena kayi2 kusala u20 futhi 20 ungena ngakhi u4 ungena ngakhi ku20 kayi5. Nayo ke impendulo yethu u4 ungena ku29 kayi 7.25. I-average noma umlinganiso ophakathi nendawo wale nombolo lezi ulingana no 7.25. Kuyikho ngqo ngoba phela bobhekisisa kahle le nombolo le ingaphakathi kwale nombolo lezi. Kusho khona ukuthi umlinganiso ophakathi nendawo. Uzobona-ke nawe uma sesiqhubeka ukuthi sizokhuluma kakhulu nge-average futhi-ke sizokhuluma ngelinye igama abalibiza i-mean, kodwa uzobona ukuthi lokhu kusho into eyodwa. I-average ne-mean ziyalingana. Anithi uzobona-ke nawe uma sesidlula ukuthi khona ezinye izinto ongazisebenzisa phela ukubala phela i-average, anithi? Lesibonelo esilandelayo ngiyathemba ukuthi nizosijabulela. Asithi-ke ngibhale, bangihlolile phela esikolweni, ngabhala-ke ama-test, anithi? Ama-test wami ayingakhi ayi4. Kule yokucala ngathola 80, kule yesibili ngathola 81, kule yesithathu ngathola 87, kule yesine ngathola 88. Bangibuza ukuthi kahle kahle i-average noma umlinganiso phakathi nendawo walama test wami yini? Sizoyenzani? Sizohlanganisa-ke. Sizohlanganisa bese-ke siyenzani? Sihlukanisa ngo4 ngoba phela le nombolo zingakhi zi4. Masihlukanisa sizotholani? u16 bese ku8 no8 24 25 36 33. Bese-ke lo 336 kumele simhlukanise ngobani? Ngo4. Uhlukanisa u336 ngo4 uzotholani? 8 mphindaphinde 32 bese uyehlisa u6 wakho ungena kayi4. Kusho khona ukuthi i-average noma-ke umlinganiso ophakathi nendawo waloko engikutholile kuma-test wami u84. Lokhu-ke kululanyana, kodwa-ke manje ngizoyenza esinye isibonelo esingathi sizoba nzimanyana, nithi? Awuthi sibheke-ke. Asithi-ke umlinganiso wama-test wami ayi4, anithi? Nginikeze u84. Kodwa-ke kunama-test ayi5 mawaphelele. Sekusele i-test eyodwa ekumele ngiyibhale. Manje ngifuna ukuzibuza ukuthi bangifuna umlinganiso wami ophakathi nendawo ukuthi ube u88 ekugcineni. Kumele ngithole amaphuzu angakanani kule test yami yokugcina, anithi? So yenzani-ke? So u-x wethu ile test le, amaphuzu wale test le ongakayibhala, nithi? Le ofuna ukuyithola wena. Bese-ke sizothola-ke manje umlinganiso ophakathi nendawo
wa wonke lama test lawo mawahlangene awu5. Sesiyazi ukuthi umlinganiso partner ndawo ama test ayi4 bese sihlanganisa nale test le engakayazi anithi amaphuzu wale test engakayazi. Sihlukanise no5 ngoba phela lama test maswaphelele wonke angu5. Siyazi ukuthi u4 bomphinda no84 uzosinikeza amaphuzu walama test i4 andlulile maswahlangene wonke anithi. Mase bozohlanganisa nalamaphuzu lawo wale test engizoyibhala sihlukanise no5 izosinikeza ubani u88 anithi. U88 phela yini ile average engiyifunayo lo mlinganiso ophathi nendawo engifunayo. Sekulula ke manje kumele sixazulule khona sizothola ux. Sizoxazulula kanjani? Sothi u5 bomphinda no88 usinezani 440 futhi ke u8 bomphinda no84 usineza 336 njengoba bese sishilo phambilini. Sihlanganisa no x bese ke ux wethu antu 336 simisa ngale eceleni sothola ubani 104. Manje ke kusho khona ukuthi angeke ngikhone phela ukuthola u104. Kusho khona ukuthi fanele bangineze ibonus kodwa lokho akuvamile ukuyenzeka. Uyabona? Kusho khona ukuthi angeke ngikhone phela ukuthola le average yami yaka 88. Kunzima kakhulu. Othi siyenze ke esinye isibonelo. Phambi ukuthi senze kanjalo asizibuze ukuthi kahle kahle siyenzeni. Sithole average yango 84 sifuna ukuyikhuphula ibe u88 ngale test esizoyibhala bese ke sabona ukuthi le test le sizoyibhala izosineza u104. Awuthi sibheke esinye isibalo sethu ke. Sesiyazi ke ukuthi kulama exam wami noma ama test wami i4 ngithole umlinganiso phakathi nendawo ongango 84. Kodwa ke ama exam bawaphelele wonke angu6 anithi. Manje ke mina ngifuna ukwazi ukuthi bangayenza yonke into esemandleni yami ngithole amaphuzu angu100 kulama test amabili asele. Ngizothola umlinganiso ophathi nendawo ongakanani? Ngizothola iaverage engakanani? Othi sizibuze ke. Siyazi ke ukuthi ngaphansi sizofaka u6 sizohlukanisa ngo6. Siyazi ke futhi kulama test lawa i4 siyazi ukuthi maswahlanganisa sizotholani. Bese ke ngoba phela ufuna ukuthola u100 kumabili ama test uzohlanganisa ngo200 anithi. Uzosinikezani? Siyazi ke ukuthi bophinda u4 ngo84 uzosineza u336 sihlanganise no200 bese sihlukanisa ngo6. Lokho kuyosinikezani? Kuyosineza u536 bese sihlukanisa ngo6 anithi. U6 bomhlanganisa no536 uyosinikezani? Othi ngibheke ngisheshe 5 6 sinezo 89 bese uyahla sale u2 20 beke decimal yami. Uzosineza u89.333 labo 3 bazoloku baqhubeka. Kusho khona ukuthi umlinganiso wami ophathi nendawo u89.33 engawuthola bangayenza phela yonke into esemandleni yami ukuthi phela ngithola abo 100 amaphuzu angu100 kulama exam engizobe ngiwabhala phela lawa sele i2. Uyabo? Seniyakwazi ke manje ukuphendula umbuzo mayelane nomlinganiso ophakathi nendawo. Futhi ke ngiyathemba ukuthi lokhu kuzonijabulisa ukuthi seniyakwazi ukubala ukuthi nikwazi ukuthola phela amaphuzu amakhulu basenibhala phela ama test wena nithi. Ngiyathemba lokhu nisizile kakhulu kuze sibonane futhi. Bye bye.